Verse number 1. Glory to the Son of God. Glory, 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 hallelujah, hallelujah. Glory to the Son of God. Glory, glory. Verse number 1. Sikhuluma manje ngencwadi noma nge-scroll, ngasho ukuthi yakubhalwe ku-scroll lokho angabhaliwe nje. Ncwadi angazi ithini esiZulwini nawo isiXhosa kodwa la mina ithi the scroll and the lamb. Ithini kwena mamncolo? The scroll and the lamb. Okay. Woza ke kwisiZulu nesiXhosa. Umbono ngencwadi enezishicilelo eziyisikhombisa. Hawu ngiyayithanda le. Umbono nencwadi eneshicilelo ezisikhombisa. Yebo uthini kwena abafundi bethu? Ixhwana livula incwadi. Jesus Christ. Asifundeni verse number 1. Verse 1. Yebo. Ngase ngibona esandleni sokunene salowo owayehleli esihlalweni sobukhosi. Incwadi ilotshwe ngaphakathi nangaphandle. Hey, seloza bakhona incwadi akaza bekhona incwadi ilotshwe ngaphakathi nangaphandle. Amen. Inamatheliswe yashicilelwa ngezishicilelo eziyisikhombisa. Webazalwane, kusho ukuthi wena njengomzalwane sengiyaxoxa nje. Kufanele nawe ulotshwe ngaphakathi lento esiyibona ngaphandle enhle kangaka siyincoma akube nangaphakathi njani. Ngoba umnikazi wale ncwadi ibhalwe ngaphakathi nangaphandle. Kufanele kube lula ukubona ukuthi uNgcobo lento ayikushumayela uyayiphila. Kungabi nzima mawuhlezi nayo ukubona leyo nto. Khona abafundisa abadla amalento abadla amawayini abanye bedla ama-black label. Abafundisi esontweni bafike ngathuka ukuthi khona omunye wathi right amasavana uthwana ke. Fundisi nje. Wathi amasavana nje awuthuwa wabi lenkinga. Amen. Qhubeka baba usibiya incwadi enjani yebo ayiso. Ngabona ingelosi enamandla imemeza ngezwi elikhulu ithi. Yebo. Kubani ofanele ukuvula le ncwadi nokuqaqa izimpawu zayo na? Imani ke bazalwane. Funda ke kwi-English. Then I saw in the right hand of him who sat on the throne a scroll with writing on both sides. Ngicela ngoba ngiyafundisa le ukuyifundisa kahle. Ozani lawe. Ngicela uze lawe okay. Nawe ukhuleko zami. Ukuthi manje ngicela uhlalela. Bazalwane ngilalele kahle njalo. Ayibheli lithi ungafungile utho senzo angifuni ngiyafundisa. Amen. Ora ngicela uhlalela kuye. Ngifuna ngilalele lento yenzeka kanjani ngoba yabo mawubambela uzobe ishina izoba amashina sebenza agcwele umhlaba. Okay, awukabi khona. Sithe akekho ngiyazwa. Amen. All right. Ngicela uqale verse 1. Mamngcobo funda. Then I saw in the right hand of him who sat on the throne a scroll with writing on both sides and sealed with 7 seals. Bukani ke bazalwane. Kuzoba wrong ukuleka uma nginika le ncwadi. Ngoba ibhaliwe on both sides but ayibhali into efanayo. But mangase ngimnike ngithi izabe ifana ngapha nangapha. So uthi ke ngabona esandleni sakhe sokudla, siphi isandla sakhe sokudla? Yes. Isandla sokudla ngambona ephethe incwadi ebhalwe ngapha nangapha lo wayehlele phezulu kwesihlalo sobukhosi. Imani ke eqala ukubona ayibonanga incwadi akithi. Futhi eqala ukubona azibonanga zonke le ngelosi. But the more embuka bekuloke kunezinto ezintsha ezivelayo ngayo. Kama mazi you will never knew God. Ngeke umazi uNkulunkulu, you never know. Akufinyeleli la uthi sengimazi ngokuphelele mina.
Bazalwane, nami njengoba nginihola nje angimazi ngokuphelele. Angisola istarring sokumazi. Angangibhida kusasa. Ngamazi njalo uma umbuka khona ingoma ethi nxa umbuka yonke imihambo yakho iyaguquka ukuba ilunge ifane neyakhe nabantu babone uhambiso kwakhe ngemfike kuleyo level yokuhambiso kwakhe njengoba nisambuka niphinde niyeke ufuna umbuke uthi sawumbukile uthi engathi angimbukanga ngakho ngimjonganga uphinde umjonge uphinde uthi engathi angimjonganga khona icala engalikho uphinde umjonge ngale ngathi umjonga njalo khona into ezintsha ozibonayo amen ungazi ukuthi unamanga umuntu omjongayo ngoba obheke yena akasozajabhiswa bheke yena phakamisela amehla entabeni la usizo lami luvela khona uyawuse khuluma ngokunye kodwa still khuluma ngamehlo babheka kuye phezulu ubuso babo bakhaya uyazi sekukhuluma ngokukhala kade kukhulunywa ngokunye so uma umjonga njalo ngisho useluwedwa yebo mama baba ama housewife abahlala emakhaya asinathi masingekho bebe indaba angayothanda kade mfonele mamdala ngimxoxelele indaba uthola ichance yokumbuka ngokuwedwa kungekho nale ndoda ebuyidisturb kungekho nale ngane ezihluphayo ilokho ibusa ukuthi ngikubeke mama sokisi eshaqokwa yiwona kodwa iwabuza kuwena awufundi wena ade wayekufunda awakho amasokisi uyawazi yona iwazi ngiyaqaphela ingane zethu isokisi litholakala lilodwa ingazifaka ngafani futhi ziyawafaka lalelani abazalwane lalelani mbuke ngoba mawumbuka yonke imihambo yakho hayi yakhe eyakhe very right eyakho inkambo izaguquka ifane neyazo the more umbuka ezinye zayimfihlo zikaNgcobo noma ephambi kwenu zokubulelwa into eziningi ngoNkulunkulu ngiyathetha naye noma ngizambela ngedemotini ngesikhathi sokuye ngehlisa iradio ngizikhulumele naye xoxe naye noma ngangangiphenduli ngazi uyangizwa kwesinye isikhathi khulume because nginale liyathuba lokumfuna nokumbuka amen bazali ngiyathanda ukumbuka hayi man futhi uyangishintshela njalo namhlanje ukuthi kusasa ukuthi uthi ke ngambona ke ngase ngibona ayibonanga at first yayikhona hayi ukuthi yayingekho yayikhona kodwa yayifihlakele ngoba wayesamjonge kancane wamjonga ngesinye isikhathi ngoba phela ukumbuka emini nokumbuka ebusuku akufani nokumbuka ekseni nokumbuka ntambama akufani kufanele umbuke ngamaxesha onke uthi ke ngabona incwadi iqhubeka ke Verse 2. And I saw a mighty angel proclaiming in a loud voice, who is worthy to break the seals and open the scroll? Niyakhumbula kwilokho uzayethele ukuthi the breaking of the seven seals. Niyakhumbula? Yes. Okay. Uthi ke ubani onamandla ukukhuluma ingelosi enkulu hayi nomyibi the chief angel iyamemeza ithi ubani onamandla okuthatha le ncwadi esandleni sakhe afunde kuyona ngaba mazabona umilayezo izwani already ibhaliwe kodwa ayifundwa yilongo ifundo ovumile ukuyoyithatha singashumayela sonke kodwa kwakuyena nombani ophethe incwadi kodwa ke sozikwenzekani funda baba usibili verse 3 kwakungekho namunye ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba owayenamandla okuyivula incwadi. Niyabona ke ukuthi ngaphansi komhlaba abakhona nabakhona ne khona ukuphila khona lapha ngaphansi komhlaba ithi ngelosi yamemeza iyamemeza le ngelosi yazi ngamamemeza ngefike lapha etown izwi lami likhulu phela ngefike kodwa le ngelosi yamemeza kanye kwazwakala ezulwini kwazwakala emhlabeni kwazwakala nangaphansi komhlaba ibuze into ukuthi ubani onamandla ukhona yini ongakwazi ukuthatha le ncwadi babumbethe afunde kwelakho leyo ndawo. Verse 3. Kambe-ke zange afumaneke onako ukuyivula ayifunde ngitsho nasezulwini emhlabeni naphansi nakhona laba bethu ngcwele basaba ukuyithatha yebo nangaphansi komhlaba yebo verse 4 babusibili verse 4 ngakhala kakhulu ngokuba ungafunyanwanga namunye ofanele
ukuyivula leyo ncwadi. Akushiwo ukuthi ongayifunda, kuthiwa ofanelwe ngoba le ncwadi kufanele ufanele ukuyivula. Qhubeka. Nokuba nje abuke kuyo. Ngakhala kakhulu ngokube ngekho. Uthi uJohane wabazana lento uJohane ayibukanga nje isikhathi esincane. Wadabuke ebuke ezulwini ukuthi hawu laba abangcwele kangaka akekho ongayithatha. Wabuka emhlabeni wathi yiyona semhlabeni. Hayi ukuthi babengekho abantu emhlabeni. Kwakhona amakumkani ayaziwa. Kukhona abafundile bangaleso sikhathi ababegqoka amajazi. Kukhona ababeyitshela ukuthi bangcwele kodwa bayasaba. Mase kumenyezwa ukuthi ubani ke kunini. Ubani kunini. There was no man ezulwini even emhlabeni ngaphansi komhlaba wayengayithatha le ncwadi. Ngifuna ukubona ukubaluleka kwalomuntu owathatha le ncwadi. Qhubeka baba uSweti. Verse 5. Was Aqhubeka uSweti wena. Omunye wamalunga wayesethi kimi. Ungakhali manje. Hayi hlala la. Ingonyama yesizwe sakwaJuda. Yebo. Impande kaDavidi. Yebo. Inqobile. Ukuze ivule incwadi lezi sicilelo zayo eziyisikhombisa. Uthi ungasakhala. Ukhona osenqobile impande yomndeni kaDavidi. Manje yomndeni uthi ungabusakhala. Ukhona osekwazi ukuyithatha le ncwadi. Afunde kuyona. Qhubeka baba uSweti. Verse 6. Ngabona phakathi kwesihlalo sobukhosi. Imali ke nayo ke. Ngilaleleni noma zami wabona kuphi? Asho ukuthi eceleni kwesihlalo. Awufunde babumbe uthini ngabona? Yazake ngabona iqhwane limibhunqe esazulwini sebhodo. Ezadithi leso sixhosa. Nezo bazalwane limebhunqe uyabona ke leyo ungathi ngamamazi ukuthi ngabona within the throne, same throne. Ngabona sekhononile. Ngicela ukubuza ayivela. Kusho ukuthi ubevele enjani? Kusho ukuthi lo mili uyena nohlezi. Ngamamazi ngizolahleka lapho ke mina ama-Trinitarians ninenkholelo ekutheni bathathu. Akushiwo ukuthi ngabona omunye ohleli kwenye throne. Uthi ngabona the same throne kodwa ngabona sekhononile. Nizozwa ukuthi umuntu oyedwa lo ufuna afunde. Baba usiyiphinde leyo ndawo uqhubeke ngeniphazamisa. Ngabona phakathi kwesihlalo sobukhosi. Yebo. Nezidalwa ezine naphakathi kwamalungu kumi imvana kungathi ihlatshiwe. Sho! Uthi ngabona manje sekuma imvana. Bayatethelana. Singabona sekuma imvana kungathi sihlatshiwe vele. Awufunde mamncoko lamavesi eEnglish. There was no man khona lathi there was banonga ongakwazi ukuyofunda. Qhubeka But sheshi. no one in heaven or on earth or under the earth could open the scroll of Fundi the vesi book. landelayo. I wept and wept because no one was found who was ready to open the scroll or look inside. Qhubeka. Then one of the elders said to me, "Do not weep. See, the Lion of the tribe of Judah, the root of David, has triumphed. He is able to open the scroll and its 7 seals." Verse 6. Then I saw a lamb looking as if it had been slain, standing at the center of the throne. He is at the center of the throne. The center. Ngoba igama elithi Christ lisho the center, lisho amagama okaphelele kaNkulunkulu okuphakathi kuwona. Uthi ke ngabona yena kume engathi usehlatshiwe. Niyazi indaba okuhlatshwa kaJesu ayiqale esehlatshwe esiphambaneni iyaqala emaphakathi. UJesu wafa engakafi. Ngiyanifundisa nje namhlanje. Lento eyenzeka esiphambaneni yayisikade yenzekile. Lo akubona uJohane ubona umbono wasemaphakadeni. Uthi sinqobile eseyahlatshwa selokwasekela umhlaba. Lento eyenzeke 2000 years ago yintsha. Thina endala kade yenzeka. Ngibuza umbuzo ukuthi where was Jesus all along? Ekuqaleni komhlaba wayekhona ulizwi. Ulizwi wayekuNkulunkulu. Ulizwi wayeNkulunkulu. Uye
Asiphinde leyo ndawo. Ekuqaleni komhlaba wayekhona ubani? Ulizwi wayekubani? Suka ncela. Ungaphi lo muntu? Ulizwi kukena. Ulizwi wayenoNkulunkulu akithi. Ulizwi futhi wayenguye uNkulunkulu. Ngamazi masubona that one akuyena omunye kusawuyena. Ifunde bakusibike ixede verse ayizwakali kahle. Iyona ndawo bengifuna sihlale kancane kuyona lento sesiyaqeda yebo. Ngabona phakathi kwesihlalo sobukhosi nezidalwa ezine naphakathi kwamalungu kumi imvana kungathi ihlatshiwe. Inezimpondo eziyisikhombisa namehlo ayisikhombisa. Angomoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu abathunyelwe emhlabeni wonke. Niyazizwa zonke lento ekade sikhulunywa sasizithola kulomile. Shuthi nangu umnikazi wemali. Ngoba uphethe le moya esikhombisa, unalabo moya abayisikhombisa, uphethe le ncwadi futhi nalezi mpawu zesikhombisa. Ngamanye amazwi le ncwadi bazalwana ayidingi ukushintshwa. Ngeke ishintshwe uwena ngoba uyithathanga. Amen. Wawungekho umuntu owayefanele ukuyithatha naye. Musu ukushintsha into egqitshiwe enzi ungekho. Suphapha. Uyithatha yenze ngendlela yakho. Amen. Iyaqamba lento abantu abashintshizwe. Ijikwe. Lisho bathi ukuthi akulenziwa ukuthi umuntu awenziwe. Uzibuza ukuthi wayekuphi ikhulunywa ngale ncwadi emaphakathini. Ngoba wanikezwe ofanele. Lo fanele wayidlulisa injobo injalo nishintshela nini? Le ncwadi kayephethe incwadi yokufa kwakhe. Nokuvuka kwakhe nokuphila kwaphakade. Wayephethe incwadi yokuphila. Uyena owakwazi ukuyiphatha nekho. Yabonga ngahlala phansi ngisala incwadi. Qedela ivesi. Sayiphethe ke incwadi. Qedela bakusibe qhubeka. Verse 7. Yeza yayithabatha esandleni sokunene salowo owayehlezi esihlalweni sobukhosi. Wayithabatha yebo. Uthe isithabathile incwadi. Izidalwa ezine namalungu anga-24 awa athi mbo ngobuso phambi kwemvana. Akasawi kulohlelo esihlalo nasewaphambi kwemvana. Umbuzo ukuthi yini kwamavela uxabana uma babe u2 abuza ukuthi nakucela lo fika manje. Wayengasho njalo. Angithi uSathane kwenze kanjalo wafuna uziphakamisa yena. Wayipho ngasho lokuthi ngikucela ingane manje ngikhona. Wayengakuzanga ngoba it was the same person. Amen. Ngoba phela iBhayibheli lithi ulizwi waba yinyama. Uma ubona uJesu ubona uNkulunkulu esenyameni. Amen. Ngoba akekho ongambona. Abamqula ufuna bamqule ngomoya nangeqiniso ngoba yena ungumoya. So uNkulunkulu ongumoya wazingenela yena kwicontainer ebizwa ngokuthi uJesu. Lo muntu owahamba la emhlabeni 3.5 years eshumayela izwi kaNkulunkulu ngombuso kwakuyena uNkulunkulu. Kodwa esenyameni ebizwa ngoJesu. Okay. Siyaqhubeka. Lelo Ngiyabonga. Lelo liphethe ihafu. Nezitsha zegolide zigcwele impepho eyimikhuleko yabangcwele. Ngadideki sicela impepho, hayi impepho leni yezangoma. Impepho eyimikhuleko yabangcwele. Igama elithi impepho lisho into lisho into yayibona intuthu like ngazi ngithi try this toss intuthu. But ukukhuphuka kwemikhuleko kuthiwa kuba impepho enuka kahle kuThixo. Noma indumisi ikhuphuka njengempepho. So igama elithi impepho alisho imikhuba leyenziwa abantu. Lisho imikhuleko noma amazwi amaningi okumnqula uThixo phambi kwakhe. Kuthiwa ke azwakala njengempepho kuyena. Ngiyizwa leyo nto. So kuthiwa imikhuleko impepho eyimikhuleko hayi impepho yotshani le. Impepho eyimikhuleko yabangcwele. Qhubeka. Verse 9. Ahlobelela ipulo elisha elithi ufanele wena ukuyithabatha incwadi nokuqaqa izimpawu zayo ngokuba wahlatshwa. Uyazi
akakenzeki kodwa bathi ngokuba wahlatshwa amasuku afa wena yebo. Wabathengela uNkulunkulu ngegazi lakho. Yebo. Abavela kuyo yonke imindeni, izilimi, abantu nezizwe. Wabenza baba ngumbuso nabapristi kaNkulunkulu wethu babuse emhlabeni. Imani bazalwane, aniyezwa kahle la. Wabathenga ezizweni, wabathenga emindenini. Ngicela ukubuza, usitshelelani wena ukuthi ungumXhosa wena umZulu? Uyivela le nisho. Nathe kwanisawona amaKristu. Thina sinabantwana bakaThixo. Amen. Ayikho nomkhuba owabantu wamaZulu ofuna ukugcine wena. Ngoba wathe ukuthi phela mawugcina lo mkhuba usitshela ukuthi wena awuthengiwe kahle kahle usawumZulu. Uma nje kuleke usakhula lento zakaZulu usawumZulu. Lithi wabathenga ukuthi babe isizwe sakhe esodwa ukuthi izizwe zakhe. Wabathenga yebo behlukene kodwa mase bathengile baba into yodwa. Eminye imikhuba efanele siyiyeke nje wasikholwa nje. Nala amaZulu ayiyeke lemikhuba ayenzayo yokuthi makuganiselwana ngenqondo makuganiselwana anomkhuba wabo nje kuthiwa ayongena umuntu ekhishini lesizulu noma ngakushiswa impepho nabasensiyo bayenza hayi sicela kangene nje lapha ungene empeloko usindisiwe bona kwezothi uzoyalwa ngento zakhe angiyalelwa ngale minyango wayifangene bayithanda noma bazalwana nakwaXhosa khona yakhona masiwendile kaXhosa uyakhishwa igama lakho qandela la wendele khona ayike ezwini kaNkulunkulu yekeni. Amen. Yokubukela omunye umuntu phansi ukuthi ushada nomuntu waseSwatini mase efike la uyamshintsha futhi ayingcono leya engcono lo somnikayo. Ayirong into. Asiphumeni nje kulezo zinto bazalwane siphumeni. Ngangitshela amaZulu ngithi maZulu phumani nalento yenyongo iyasolisa noma ngaba ngoni inyongo yeni. Kodwa inyongo lefakwa la kaZulu ayishiselwa impepho bazalwane. Eyegutsha kuzosho njalo imvu. Kubulawa imvu nje qede kuthiwe umkhombi somfaka lenyongo. Kwenzelwa lo mbalo legcekeni abone ukuthi umkhongi. Yayibona akusenga fakwa ngomkhongi. Kodwa njengoba sesisindisiwe phumani lapho. Ngoba bayona iyasolisa umuntu ongazi nje wazi ukuthi bekuhlatshiwe lo ubuye empephweni. Kancane. Amen. Njengoba ngikhuza kunamaXhosa yiyekwe nje uNomathemba meshadi lapho uNomathemba aqhubeke. Hayi ukuthi useyayeka manje uNomathemba sewuNomakhwezi. No. Nithatha sothi bazane mina ungcobo munye nje banashela. Uvana buze into yodwa mamdala athi ikivesi bani le yodwa. Nayizolo bebuza kanjalo into eziningi ukuthi why senza kanje. Nakusasa ngizobe ngibuza kanjani. Naphakade ngobe ngibuza kanjani. Amen. NoNkulunkulu wami futhi mhla ufika kuyena uyothi kwakunotshwe lokho wakwenza. Bazibacabanga. Hayi uSibanibani afuna ukwamukela legama esimbiza ngalo lekhaya. Nibazana nizabanga lezo zinto. Kake ngaya kolobolela enye incebo kwapho incebo ngaleso sikhathi. Ngangawolobolela omunye ubaba eyincebu yomlobolela intombazana. Kwafika lapha intombazana bathi abeyisa abantu bakulobolelwa ngithi mina esolo kwentombazana yale ekhaya ubani ngiyayisho. Uthi lo babona ekhaya hayi ngekulunga sesifundisile. Awaqala kuza ukuthi unani umkhwenyana wenzani uphilisa ngani. Hayi ngasho ukuthi hayi umkhwenyana ngamusho ngeke ngimusho nje ngamusho ukuthi besa ukuthi uya drive trucks what. Oh okay. Wasethi hayi ngekulunga. Thina sinongavumi ingcono kusho kumina yebo ke. Kwathiwa usifundisile lo ntombazana ufundile unamajazi. Yabo ukuthi babuka istatus. Yazi ngaba ngathi mina hayi bahlangana nezwa kahle. Mina ngizile uzolobola amajazi. Amajazi lekufike ngawavalela lapho ngizolobola yena. Amajazi ngawavalela niwasebenzisa amajazi. Bangihleka ngoyindawo ngala. Bangihleka. Sekusho omunye ubaba uthi hey ave khuluma. Uthi hey ave ngimthanda angasali noma angazi bazowenza walela ndela. Uthi ngasali ave khuluma hey wasigoba wasixela. Ngoba manje bazama ungiphethela uthi ifundile intombazana. Yini leyo bazalwane? Umuntu ngilobola yena mina ngifuna umfazi ngifuna ejazi lakhe. Lokho futhi ke phela Musa mbethe ukuthi uzusilwise ngalo. Uvele bekwe yaphi responsibility yokufundisa ini? Ukumnikeza umphako, kumnikeza ikusasa ukuthi noma ngabe eshada noSpiri, eshada
nesinkwa sokuthi ngine-diploma yami mina ngizongena esikoleni ngifundise. Niyayibona leyo nto bazalwane? Manje umuntu uvana aloku esipensela ukuthi nami ekhweni bathiwa hayi usemncane kutshela ubaba oqala washo njani. Okwesibili usafunda besisafuna ukuthi sophileka ukuthi ngokumfundisa nathi siqhubeke. Amen. Abasibuzi bakho lokwabo. So bazalwane ayikho leyo nto bazalwane. Umuntu awumthathi ngokumthatha ukuthi unezinto ezithize uzuthatha yena. Amen. Ingena ke la kule verse. Amen. Asiqhubeke ke babusibili. Okay, angichazelela igama kancane. Le gama elithi imvu yahlatshwa noma imvu yokuhlatshwa. Lela gama elithi slain. Nelithi lapho kwena lithi manje. Le gama slain livele egama lesiGreek. Lelisho to slaughter. Slaughter. Shuthi into enjani ngesixhosa ithiwa into enjani? Yebo exheliwe. Izwa nje umbona uJesu akakafi kodwa umbone ngathi already usefile sebulewe. Yebo? Shuthi lento yenziwa yaqintsha emaphakadeni. Yonke. That is why abafundisi abaningi bekholelwa ukuthi uJudas Iscariot siyomfica ezulwini basho njalo. Bathi siyomfica ezulwini uJudas Iscariot ngokuba wafeza icebo likaNkulunkulu. Into yayisivele iqintshiwe kwadinga abantu abazodlala iphathi phela wayidlala naye yakangathana. Ku-wrong into abasana. Into edala kube wrong naye. IBhayibheli lithi wo kulongo indodana yomuntu ekhashelwa ngayo. Yes? Number 2, uJuda wazibulala. Umuntu ozibulela ngezulu. Mhlawumbe sasongibona-ke uma kuthiwa mhlawumbe azibulalanga. Yes? Kodwa asingeke simbone ngoba waphinde wasithathela isinqumo ngokumbala. Amen. Tela babusibili sesisela ngamavesi awu-4 nje sivale. Yebo. Verse 11. Ngase ngibona futhi ngezwa izwi lezingelosi eziningi zihaqe isihlalo sobukhosi. Izidalwa namalunga. Inani lezingelosi kwakuyizigidi nezinkulungwane zezinkulungwane. 10,000. Ithini lapho ngisini mama? 10,000 times 10,000. Yo. Nezizwe ingelosi izwa imani bazalwane. Ingelosi nje ezihaqe isihlalo kuphela. Hayi. Angakawuhlabeleli mhlathi wengelosi engilondina ngayo yelelo ndaba. Ngisho mina eziphambi kwesihlalo. Zingapi bazalwane azibona akazi naye mhlawumbe sikhona ezinyanga yona. Kodwa kule ndawo wabona kuyona wabona eziwu-10,000 times 10,000 into enganani? Anibali? 100 million. 100 million. Kanitshela ukusayela singathi zama-millions. Angithi? Imali bazalwane ungamthinta kanjani lo? Akethi uNkulunkulu la nawo kamandla ngiyalinganisaka. Ungafika kuyena? Lalela kusakhona lo 24 elders ethi namandla angaza bonakala. Khona u4. Kube khona imoya esikhombisa into ongekuyibona engakushawa ungayiboni. Khona inkanyezi khona amabandla. Ithunywe ezibela amabandla. Ungafika nini ke wamuntu? Bazalwane niyalibona yini uthando lungakasinikeze lona? Ithi incwandweni he could have called 10,000 angels. Yayithatha la kule vesi. Wayengabisi ingelosi eziyimawaka bazalwane ayishumi. Azibize zizwe. Zithi seyifikile lapho sethi babulaleni bo. Babe sesingakwenza kodwa kuthiwa wadecide ukufa yedwa ngenxa yami. Niyabona ukuthi upowerful kanjani? Thina sifuna ukuprotectwa thina. Awungiprotect ungangivumeli ngishawe. No. Asasikhulumi lona thina sikhuluma into eyodwa ukuthi wayenamandla ngokwakhe waphinde waba nezithunywa ezimngqongile kodwa wathi cha ngizoya ngedwa emhlabeni ngiyofa. Lento evangeli ifuna umuntu onjani. Unomndeni mama usibiyo omkhulu wabantu abawu-18 manihlangene emndenini uthatha amakhwanta abawu4 akagcwala. Kodwa uNkulunkulu mase kufuna wedwa. Uzidele futhi wedwa. Ngoba mkhulu ongakuwena kunawo njani sezweni. Kwabasho umprofeti wakusengisele ngedwa uthi uNkulunkulu kanjani? Usele wedwa ngobani? Wathi khona abaningi ifihlele ngoba ongabazi. Uyabona nje uyithethe wedwa baningi abanjengawo ukuthi awazi. Baningi. Njengoba uthi uyahlushwa khona abahlushwa ngaphezulu kwakho. Qinisela mzalwane. Isambulo chapter 5 neSambulo chapter 4 sisivezela lokho ke bazalwane.
Kuthiwa-ke le ingelosi-ke zazikhona phambi kwesihlalo sobukhosi. So, hey, bazali ngiyayicabanga le nto. Niyabona ubuhle basekhaya? And ubona okuncane, abanye ababayizulwini babona ngisho ilento iy'mbali. Iy'mbali zakhona kuthiwa bathi ziyacula. Zile music eziwenzayo, iy'mbali zakhona. Bathi njalo zonke uthi ayikho into lapho engamuntu uThixo. Bathi iy'mbali zakhona zinjalo. Umoya ofundisa wakho uthi uyamdumisa. Ziningi izinto bazali zikhona laphaya. Kuhle, akusalanjwa, akusomiwa. Awazi uzwe kuthiwa bezidla i-breakfasting lutho. Kambe mazikuthiwa singena kwi-fasting, silinganisa leyampilo yangale. Nezo kahle sitshela uNkulunkulu ukuthi siready. Baba siready. Sifake izinto zakho ziready ngoba lokudla esidlayo kuyagulisa, kodwa i-fasting iyaphilisa. Lithi iBhayibheli okumoya iyaphilisa. So masibe fasting sisuke singena ngqo ezulwini lesithathu. Sithi baba sinje, samukele sinje. Nkosi yami, avisiza abazali fasting ukuthi abantu abazi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu yeSambulo Chapter 4 neSambulo Chapter 5 egameni lika Jesu. Sesiyoqedela ke baba uSibiya, bese uqedile lamavesi. Qedela baba wafundi. Verse 12. Verse 12. Zithi ngezwi elikhulu. Zithini baba yami? Ifanele imvana eyahlatshwa ukwamukela amandla. Ingcebo, ukuhlakanipha, ukunqoba, udumo, inkazimulo nesibusiso. Verse 13. Ngase ngizwa zonke izidalwa ezulwini, zonke ke manje, emhlabeni, phansi komhlaba, nasolwandle, zonke zithi uyena ohleli esihlalweni sobukhosi. Imani indawo engathi kubona ngoba engathi sebebabili. Niyabona ukuthi usayedwa? Awuzibuzi lo mbuzo ukuthi wayengasho ukuba ababili. Yebo. Kuyena ohleli esihlalweni sobukhosi nakuyo imvana, makube udumo, inkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Verse 14. Nezidalwa ezine zathi amen, namalunga awaphansi athi mbo akhuleka. Ama-elders now kuthiwa amdumisa. uNkulunkulu abusise ukufunda